Yebo, hayi, injalo injalo injalo, ayijiki kumanje. Uyabona, uma sikhuluma ngesimo sabantu, webafo, abantu aba ogcina uthole ukuthi umsizile umuntu yeso, ebese isilima sicabange ukuthi wena awuboni izinto azenzayo, sicabanga ukuthi awuyifundeli. Yena oyifundela. Uyena oyifundelayo. Yeah, abantu bayahlekisa, ayifundela yena. Thatha ama chance, udlala ilotho. Webafu, ngelinye ilanga wokubahlebele, yes, wokubahlebele ukuthi yini mangihleli nawe lapha esigodlweni esikhulu, ukuthi yini okuzizwe zikhulunywa amakhehla live ukhona. Mhlambe ngelinye ilanga soke sithi halamuzi leyo nto. Yeah, sithi. Just nje bese sesithinta ngomoya ke manje, ngemoya wena ke uhlezi ukhona ke umzwalo ngihleli naye bafethu. Hayi, angisho lutho, hayi, kodwa kasibambe kanjalo. Sibambeni lapho. Never forget the first time uza kumuntu lapho, ngendlela akusize ngayo bafethu. Whatever, niyogcina nithi niyathakatha, kanti nini nithatha amashatha. Danko.